social media siyisebenzise wisely, siyacela. Okay, ngoba khona enye into kanje, umuntu omunye uzakhala, mina ngilast ku-relationship, mina ngathakathwa, mina nje bafana izinje, mina no, asikeni leyo nto leyo yabo. Mina ngiyathanda ukuthi kwi-social media sikhulumele amaqiniso, izinto ezakhayo yabo. Talking things that are building, that is build it. Okay, asikho lapho. Okay, mawuyintombazane, okay, yithini leli elabhontshisi, umbese lo uqoba iklabishi. Okay, thina njengabantu abamnyama sivula ithini ngombese oqoba iklabishi. Okay, abafowethu entombazaneni babheke ukuthi, does she know how to open a tin? Can be fish, can be sugar beans, can be veg, can be, yeah, anything. But bafethu, amantombazane amaningi ashiwe ngesimo sokuthi umfana wabuka ukuthi okay, yabo nje epheka imile kanje inkuzi malanga. Mama, namhlanje ngihalela ufish, halela tin la fish baby, hasta la vista baby son. Hey, lona-ke aluke enokazela, hey baby, angikwazi mina ngivule tin la fish, ekhaya ngivulela umalume, ekhaya ngivulela ubaba, ekhaya ngivulela ubhuti wami. Aphela umshado, aphela umshado, phela umshado.